uNkulunkulu akakulonde kubusise igaba pastor uThaleni Flick. Inamba uyayisenza kuphela uma ungumlandeli, uma uyimember kusona ekuseni lapha ntambama kuphela uyafona au WhatsApp. Mase kushaya u5 ntambama usangifoneli, before 9 ekuseni awungifoneli au WhatsApp. Usibosh lamini kushona uphupha emaphoyisa emephethe libhamu sendlula ngemoto nathi lamotini basinika ke tetfu libhamu. Sibosh ngiyabingelelwa ngiyacela ngaza kwethu umkhubo omuhle wokubingelela nokucela siwujwayele. Sibosh wojwayele ukubingelela wojwayele ukucela. Banikezwa ibhamu. Uma benikezwe ibhamu amaphoyisa. Ngokwesinto amaphoyisa yidalwa most of the time. So amaphoyisa aphinda enze njani? Babanika ibhamu. Nasibheke kanje. Number 1. Amaphoyisa ngaba yidalwa angaba ingelosi kaNkulunkulu. So number 1, ngokuqondile uma uphupha amaphoyisa uPaul Dlume kunikeza isibhamu. Olungasho ukuthi kungenzeka utholile futhi kunamandla lomuthi osanda kulanda enyangeni noma obuyuwumba. Shuthi uPaul lungafika umuntu mangokuthi kukhona umuthi abuyolanda enyangeni noma kunomuthi abuyuwumba. Yabona. 2. Ngokujwayelekile uma uphupha amaphoyisa kuPaul Dluma ekunika isibhamu. Lungabuye likhoma ukuthi lindela isimo sobunhlanhla nokuvikeleka ngenxa yokuthi ufumbathiswe isikhali sokuzilwela nokuzivikela. UIsaiah 54:16. Bheka mina ngidalile umkhandi ofutha umlilo wamalahle. Azikhiphela isikhali somsebenzi wakhe. Mina ngidalile futhi umchithi wokubabhubhisa. 3. Kwesinye isikhathi ke uma uphupha amaphoyisa kuwuphawu olungaluhluma ekunika isibhamu. Ngabe likhoma ukuthi kungenzeka ingelosi yempi kaNkulunkulu kade kuqinisa ikomisi esibili futhi kuhlomisa ngesikhali sikamoya sokunqoba ilingo, ivivinyo kanye nezimpi zikamoya. Ngoba seKorinte besibili chapter 10:4 ngokuba izikhali zethu zokulwa kasisizwe ezenyama kodwa ngayo uNkulunkulu zinamandla okubhidliza inqaba zichitha izizindlo. 4. Ngokwesintuko uma uphupha lamaphoyisa ngawo uPaul Dluma ekunika isibhamu noma izibhamu. Lokhu ngasho kungenzeka kade unikwa umuthi nenduku enamandla yithongo ozozivikela ngayo izitheni zakho. Okusho ukuthi uma kuthi ithongo lakho noma idlozi lakho kade likunika induku noma umuthi onamandla ozokwazi uzivikele ngawo ey'theni noma ulwele ngawo ey'theni. Lingavela futhi iphupho elifana naleli kodwa likhomba ukunikwa amandla noma ukunika isikhali into ozoshaya ngayo ozolwa ngayo. Ungabe umuthi ngabe umkhuleko ngabe umuthi nanoma yini ngoba ke mhlawumbe ubuye enyangeni walanda umuthi so uyakhonjiswa idlozi lakho noma ithongo lakho likuvumela ukuthi lo muthi uwuthathe loya kuleya nyanga okade ubuyolanda kuyo umuthi othaka induku okula. Siyabonga ibele. Siweni phansi lamadolo,